ingavaleki inkonzo. Kodwa bazalwane, it's the anointing ezokutshela ukuthi ubani. Bese ikutshela ukuthi what direction to take, and ikutshele ukuthi uma uthatha leyo direction uyaphi. Khona into engithanda kuDavid, nengithanda nakuyo Saul, nemkhumbulo Saul. Lo sithe ukuthi kancane. Saul uma egcotshwa, wagcotshwa ngenxa ukuthi kwakulahleka izimvu. Kwabizwa ukuthi uNkulunkulu alahla izimvu zomuntu ukuze kugcotshwe. Why kulahleka izimvu zomuntu? Ukuthi vele ukhethwe. People must lose to get their own king. People must lose to get their own king. I don't know if you wapenda okhethwe abantu ukuze uNkulunkulu athole ithuba lokuzikhethela wabo. Abantu bathanda ukumpintsha uNkulunkulu mayefuna ukukhetha. No, yanisi ukuthi aningizwe. Bampintsha uNkulunkulu wabadedela. Wayesitshela njalo ukuthi uma wena bengakukhethi bekhethe umuntu badedela. Wayitshela wena ukuthi wena linda nje. There is power in waiting. There is power in waiting. Akuqalanga kunjena izwe. You needed to wait. Ngombono uyalinda. Futhi ngikhuluma nabantu bazalwane abasebenzayo kodwa bangayiboni into abayisebenzayo. Ngoba khona abantu lababizwa uNkulunkulu basebenza kodwa bayiboni into abayenzayo. Ngithi ulinde lo mbono kuze kusuke ababantu. Let me say this. uNkulunkulu ngeke akunike into engekho esandleni somunye umuntu. Ungabocabanga ukuthi ngoba ungena lutho nje izinto zakho zovele ezulwini. Izinto zakho zabanjwe ngabanye abantu. Wathi ngilikhipha ezweni lobuqhile indlu yobuqhile lokuqala ubuhlungu. Wathi nginisa kuphi eKena. Usethi izwe lama hethi nama jebusi nama abala phela na elo bani kanti kodwa uNkulunkulu umusi ubasa khona noma kungelabantu. Futhi une-tendency uNkulunkulu ukuthi uma ekunikeza into isesandleni somuntu angayi ukuyomtshela yena ukuthi ngicela ugudluke ngoba khona beze. Udana udibana khona. uNkulunkulu ngeke akunike uqonda ukuthi noma ngabe uyatandaza uyafasta ufastela ukuthi uNkulunkulu akunikeze promotion. Uzokunikeza yiphi post engenamuntu. Fanele akudluze lo muntu ukuze afake wena. Nescience bazalwane yasho ukuthi asikho isikhala esingagcwaliswanga lutho. So
ufunelani abengithi mawuqashela ukhona umuntu okuthiwa uvele kuthiwa thatha nayi title thatha nansi title ayiphethe umuntu ngokujabulela lokho into emnandi ukuthi uyilwele so they had to walk bazi ukuthi lapho esiya khona kusekhona abanye kodwa uNkulunkulu ulinikeze thina lapho esiya khona ukhona abanye kodwa uNkulunkulu ulinikeze thina lapho esiya khona kusekhona abanye kodwa uNkulunkulu ulinikeze thina yabona uNkulunkulu uzogudluza umuntu ukuze afake umuntu noDavid ungena nje ugudluza uSawuli ukuze afake uDavid nisekhona abazalwane so now nalo sesikhundleni kufanele sibambe ngoba somebody is coming. Uqala ubone khona la kuwe kushintsha izinto baqala abazalwane ukuthi bahambe ngezicathulo bahambe 40 years kodwa singakhuphi then you will know ukuthi I'm going to my destiny. uNkulunkulu uqala asebenze wena before akusebenzise ukukhipha lapha abantu abakaze kuke ngisho impahla these people anginiyeke manje ngiyabona ukuthi andisamthandi but there's this thing when God is taking you to your destiny vele bazokhuluma majebusi abaseJericho kwenzekani mabeqhamuka kwenzekani mabeqhamuka baseJericho bajazi iphuphu lesibavala ngaphandle basho laba bezayo bayinikiwe le ndawo ngoba ngisho ungavala igate akho umuntu ihedge uma uyinikiwe into ngeyakho wathi uNkulunkulu nina ngimnikezile ngifuna nilalele kimi ngifuna nirawunde nje nithi nirawunde nibe nithungwele uphakeme akekho njengaye glory to Jesus ngesikhathi bedumisa kanjalo intonga zawa. This is what really happened. Nafuna ukuzwa ukuthi kwenzekani ngempela into yenzeka ngempela now abasingakisana babevinjwe izindo ngale kwendonga kukhona izitha zabo ezingamajayeli not just izitha ama-giants kwathi babe rawunda wawa indonga zawela phezulu. That's what really happened. Ngoba uNkulunkulu akunikeza into. Firstly, you will have obstacles. But secondly, you will have a breaker. So now, obstacle ibekwe ngaphambili. So, laba babeke obstacle ukuthi kuvimbe bakunikeza ithuba lokuthi ungayi. Oh yes. But uma uke wadumisa kuyo obstacle iwele phezu kwejayenti usukudumisa njengoba bedumisa abantu engiyithanda le ndumiso evela ngaphakathi evela ulimele evela ubuhlungu enhlizweni yakho evela bekulahlile bekulahlela izandla kodwa uzoqhamuka ingoma the Lord is worthy to be praised. Ukudumisa abantu bekhuluma ivela ingoma idaloyo is oh my God.
obstacle will fall upon your enemies. In closing, one man. Now, this is the thing. This is the thing. I want you to know ukuthi uNkulunkulu ekugcoba usuke engadlali. Let me say it again. uNkulunkulu ekugcoba usuke njani? Anasikazokuhlala. Anasikazomakugame ama-Commonwealth. When he anoints you, he really means business. And there is an assignment. There is an assignment for you. Why you you are in business, God has anointed you for that business. You are in ministry, God has anointed you. Ngaze ngakhuluma nalo mfundisi athi ngicela ungicelela umndaba ezindaba umngane wami. Ngiyaxolisa uma ngashongo. Because I've never seen inkosi bazalwane that is humble like this and anointed. Inkosi anointed. I've never seen in my whole life. Because God has got different anointings. Let me say this. Ukhona amandla amathathu. Bese kukhona ama-anointing amathathu. Lapho kuthiwa i-ability. Bonke abantu banawo. Angeke ukwazi ukwenza lento oyenzayo. Ngeke uzukwazi ngisho ukuhleka if you don't have the ability to laugh. Lawo mandla kubazalwane atholakala noma ikuphi ayasebenza niyabakhumbula abafana abathathu. Shadrach, Meshach, and Abednego. Read the Bible, they had an ability. Yes. Those words. It was an ability. Wonke umuntu lo ona uwaphiwe lawo manje okwenza something. But khona manje esibili. Lapho isikhona iBhayibheli nizokwamukeliswa amandla. Lapho ngesefikile ngesizwe. And that is a dunamis. When we talk of a dunamis, a dunamis is the kind of power that comes only when the Holy Spirit fills your heart or cover your heart, your life. Dunamis ile athi khona uma senine dunamis uthi hlalani eJerusalem noma ninayo ability kodwa hlalani kuphi until you receive the second one, which is the dunamis. Uthi yona nokwazi ukungena la kuthiwa ungenwa hayi besekho uthi noqala nibe ngofakazi bami. Though that is the dunamis, the second kind of power, but there is a third one. And amandla ila uJehova afohla ngawo. Mhla ulokuza uDavide ebhekene nezitha zakhe wabuza uNkulunkulu ukuthi ngiyakuyani ngiyolwa nawo. Wathi uNkulunkulu hey ngifuna ukuthi wena uhlale phansi kwesihlahla samajikijolo uzozwa ngomsindo lapha phezulu uthi mina ngoba sengifohlile njengokufohla kwamanzi. And that power amandla afohlayo uvalelwe yabona bazalwane yabona lawo qali ability sinawo sonke namasontweni ethu sonke akhona lawo kodwa lawo sibili ukhona zidukelana ziwaphetha amabhayibheli yeah.
house of the Lord. Ugcobo olusebenza in the altar. Lolu gcobo olusebenza ngaphakathi aluncikile kubantu abangaphandle, aluncikile nasevotini labantu. Lelu ncike lu-direct from God. That is the priestly anointing. But there is a kingly anointing. In the church, it works in the outside, in the market world, in the market world. Listen to this. The kingly anointing, yona inike kwi-priestly anointing. Ukuze ibe namandla lapha ngaphandle in the marketplace. Let me say this. Uyakwazi umuntu ene kingly anointing ukuphatha ushukela. Uyakwazi umuntu ene kingly anointing ukugula nje bazalwana akugule. Ebe ene kingly anointing. But uma ebuya laphaya ebhize khokha imali. A kingly anointing is about the wealth. And I feel that God is raising the people today. Abantu bacabanga ukuthi ubizwa ukuyoshumayela kuphela. Kodwa ubizwa ukwenza imali. Money is not a sin. Owayeka kaministry wayeseya kwi-politics ngabakhuza bekhuluma kabi ngayo. Athi mina uwelele kwenye level i-anointing. But let me say this, Barcelona, let me say this. Sengivala kwangempela. Dokotela sengiyavala. Listen to this, Barcelona. Ungabocabanga ukuthi uma wenza imali lapha ngaphandle bese ucabanga ukuthi uzobuya ngayo uzorula ngaphakathi. Ngoba la uzophambana khona izinto mase ucabanga ukuthi uzorula umpriest. There's this. You know, that is why in the book of Revelations, chapter number 5, I think of verse number 10. It was a song. It's so included in the record. Babehlabelela njengoma. Bethi ufanele wena ngoba wahlala. Bese lithi wabathengela uNkulunkulu. Yes. Bese lithi ukuze babe abapriesti namakhosi akaNkulunkulu. Am I right? Bese lithi uma abapriesti kanye namakhosi they will reign on this earth. Into bazalwane yenza ukuthi siyinhlaka abantu abanemali bafuna uzosulubusa ngaphakathi. Thina sinoqobo sithi hayi hambani nemali yenu. Ingani hamba nemali yakho uzoqiniseka. Uthi bhekela uthi Nkosi ngithinta kuwe.
uphuma emhlabeni akazi ukuthi ushiya amaningi. Can I tell you something? Ukuthi once a million lasuka esandleni sikaNkulunkulu lafika kwesakhe isandla, it becomes nothing to God, ngoba he still have some more. Uma wena uzobamba imiliyoni bese ubaleka nalo, uzobulala, uzobhidliza ibridge lokubuya uzolanda amanye amamiliyoni. Ngikuzwile ngivale kwangempela. Let me say this, because one of the anointing that is needed in the church is the anointing that will raise wisdom and administration. Right? No administration, no wisdom. Sengazathi ushayisana sengazathi ubhedile awukaqedi ngokushaya. That is why ibandla alikazi ukwazi uku-attracta olunye uhlobo lwabantu, because ekudleni inhlakantaka umsandeyo vele ubeka ingane la ngaphambili. I want to bring order in the church. Ubaba omdala ohloniphekile azoshunyazwa ingane bese yasuka ingane encane, bazalwane encane. Angisho ukuthi bazalwane kufanele sibukane ngama-8, kodwa ngisho ingane encane no-14 years ithi nginophiye ngoba I'm born again. Uyabona manje idespise abantu abafundile, engazathi nje uba ufundile wena awuyinto yalutho. Order in the church. Go! Mina njengonzwe shumala mina noma shumala na umngane. Makukhona engimcela ukuthi azoshumela, ngiyamcela uzoshumela. Shumela izwi. Usiyeke ngefebe ngoba awusiyeke ngefebe ngoba bonke labantu abadlula bofafe fifofu kugcina kubambeke bona. Washumela ngofafe fika ngako bachaza kangaka ubazela kufanele ukuthi umuqeda sike sidlule office umchazele. No, angilwi nawe, ngichazele ukuthi wawuyifundanga ubananti iBhayibheli okufanele ulifunde ushumayele ngalo. Makhuluma nje eBhayibhelini ngiyazi ukuthi ulifundele. Eyofafe fifofu osubhizi ngawe ngako mandla ngawe uyifundaphi? Asimeni ngenyawo standards. Uyinkosi yezulu
Soma isibongo sike sakho. Phakama njalo uNkulunkulu. Awu! Hallelujah. Glory to Jesus. Yaraboshe. Hallelujah. Hallelujah. Yarake. Hirate rose. Hirata. Patika. Senata. Timana. Sambaina. Patika. Senata. Senata. Iwaka. Jesus and you shake. Hallelujah. Mama Shara Bossa Jesu. Ufanele wena wena. We bless your holy name. You are good, my God. We love you.